Egameni likaJesu ngiyabingelela ubaba wethu baba uBishop, ngiyabingelela baba, ngiyabingelela uma wethu mama Bishop, ngibingelele udokotela uNyide, ngiyabingelela ngibingelela umvangeli ubaba uMlatha, umvangeli umama uMlatha, umama umfundisi nobaba umfundisi uMngadi egameni likaJesu. Baba umthwane ngiyabingelela ibandla lonke likaKristu, ubuholi bonke kwelihle igama lenkosi, amen. Ngiyabingelela osisi bami abafowethu egameni likaJesu, amen. Haleluya. Ngizoba mfushane bangcwele, amen. Haleluya. Ngizibona ngimude kakhulu ke namhlanje, ngihlele ngizazi ukuthi ngimude kodwa namhlanje ngeke. Haleluya. Ngiyafisa nokwehlela ngenzansi indlela engimude ngayo. Haleluya. Inhliziyo yami ke ibuswa ilo mhlabeleli bangcwele. Gama lami ubuyisile kwakaDlamini, ngiyakholwa. Ngintombazane nje yathola umusa, ihambele itaradini, ingazi ukuthi ibhekephi. Endleleni ke uJesu wayifica, wabesebuyisela ubusha bayo njengokhozi, wayenzela umusa, wayihlalisa kahle kuJesu, wahamba ilungisisisa ngoba yena wefuna ukuyisebenzisa. Haleluya. Haleluya. Kade ngifakazela usisi wami uphelokazi ngithi angazi ukuthi wani uNkulunkulu enza izinto ezingadida abantu, amen. Akekho uNkulunkulu noma umuntu emhlabeni oyengathatha mina abone mina ngiyinto angayisebenzisa, amen. Kodwa wafika uJesu emandawe, wafika waqoqa intombazane eLinostrato, wayiqoqa wayihlalisa kahle, wangenza ngahlala njengentombi. Lathi iBhayibheli lalela, ubusha bakho buza kubuya njengokhozi. Ngakholwa yizwi senginengane, ngakholwa yizwi ukuthi uma kuthiwa intombi ziyasukuma, ngisukuma ngesibindi ngoba izwi lakhe selishilo ukuthi uyabuyisela ubusha bentombazane elimele endleleni. Uthi umhlabeleli obusimpilo yabo uthi igazi lemihlathelo, uthi yonke yabaJuda, ungathi labantu basebekwenze konke basebekwenzile, sikho isilwana abangahlabanga ngenxa yesono zabo. Ubezobela qhubeka nawe lo mhlabeleli, kungathi sekufika i-understanding ukuthi hayi no, sonke lesi sikhathi besenza kanti ukhona esingamethemba. Umuzwa lomzwela lothi sengiyamethemba, futhi sonke lesikhathi bengamethemba, kodwa usekwenze konke, wahluleka umuzwa sedumisa. Athi sengiyamethemba, uthi sengithemba lowo owanikelwa ngenxa yami. Uthi ngahlabelela omunye, uthi ngiyabonga ngale nkwasini. Ngingenalutho, uthi wonke amacala enganginayo wena Jesu wamhlawulela. Siyafunda abangcwele ngokuMateyu chapter 3. Uthi wonke amacala enganginawo wena Jesu wamhlawulela. Uthi mazisho uNkulunkulu wasezulwini athi mina Jehova owakubheka kufana komuntu, wena noma izono sezibomvu njengegazi. Uthi wazani kwadabeka mina Jehova ngizoniphumuza, uthi ngizokuyihlanza zibe mhlophe. Uthi ngiyihlanza zibe mhlophe. Engqondweni yami njengoba ngikhuluma kubuya imbuzi engake ngayihlatshelwe ekhaya, yayingevinkulu, kwangathi kuhlatshwe umzane. Ngengimncane ngaleso sikhathi, ngibuka impilo engayiphila lapho, iyavele kwangathi ngiba into engaseki. Ngishiswe umhlabeleli othi igazi lemhlathelo yonke
langenayo ubuqeda uvalo langesusa ngisubona akisikho isono esikahlawulwa ngento ephila emhlabeni uJesu kuphela umkhululi wababashiwo iyadwa indoda eyafela abantu neyiphambeko sabo South Africa mina ngisothina ngoba ngine assurance yalento engiyiphilayo simethe ngento yodwa ubungcwele bagcina umoya batabeka bakijima ngamagifti bamisa amabandla ngey'phiwo zabo bathulisa ababisileyo bahamba ngoqonda wenkonzo yabo wabona uNkulunkulu esezulwini
wathi angiphuthume kaDabeka ngiyabazeka kuyakuphasayo esesinise ngasazi salibuyile ibolethu lifike lilingene. Haleluya. Usozinye kusabana usenaka kaDabeka phenduka ngoba bantwana uthophana kahle kuMateyu ngaleyo mini yafeswa wavela uJohane uMbhapatisi washumayela ehlane laseJudiya ethi phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele. Kwakuba nguye akhulume ngayo umprofethi u-Isaya. Uthi u-Isaya izwi lomemezela lithi lukisani indlela yenkosi nansi imkhondo yayinkonde. Kubonakele ukuthi nisendleleni kodwa nikho endleleni yenkosi. Manje uthi uNkulunkulu longisani indlela yenkosi. Sathola ivangeli elashisa izinto esasithanda. Wathi uNkulunkulu kithi ekhuluma nomoya kaDlamini wathi azingene izinto ezinje. Uma ngakufakazela umethi longisani indlela yenkosi inendlela ehanjwa ngayo. Lithi belimchaza uJohane lelizwi lithi wegqoka uhlobo oluthile lwengubo eyakhiwe ngesikhumba sekamela. Uthi meqhubeke emchaza uthi nengadli nanoma ikuphi ukudla wayedla uju wayedla izinyosi wayelolo hlobo lomuntu noma bekhona abaphristi bangaleso sikhathi noma abaprofethi bathi bonakala begqoka isinongo kanjani bedla noma yini. Kodwa nangu uJohane represent umbuso siyabona ukuthi abakaNkulunkulu abathi noma yini. Oh mighty Jesus. Liyabhubhiswa iBhayibheli bafunda belibhekise enzansi. Abantu beBhayibheli school livuna bona akusizi ibandla kaNkulunkulu akusiza abantu abadingeka ezulwini. Uthi umuntu moyingcwele ngelinye ilanga uthi ngesode ebandleni lami iqiniso bayayikhuluma bayiphili bayayishumayela impela banamavesi bajumayela baze bapine njengamathophu. Oh unto you lemiphefumulo ephuphayo idumisa bona. Aye esazokhokhwa nonondida abadumisayo sazokhokha izifebe zasesontweni. Haleluya. Usazokhokha nondidwa hayi liswamsabi lithi iBhayibheli engilifundayo izinja nezifebe zingaphandle kombuso. Feba wena febe esontweni kunosuku oluzayo mntana baba liyobe livutha njengesiko. Ntombi ezinhle ziyokwehla zenyuka noma ungayitshela manje it doesn't matter khona usuku oluzayo akekho zokusiza. Lento yahlula indoda yayinemali sicebe sasaziwa imali yakhe imsiza kangaka. Hayo wathi unalaba kade badelela yabona ngiyazi mina khona bangibuka njengempatha noma ngihamba bathi kwenzakalani. Kodwa ngithi khama sele Telo wena yabathu
Uma ngingavuma ukukholekela izono zami engizenzile ngiphila. Ubani wangamela indaba yami. Sengireject emandawo emawami. Ngaziwa ngentombazane engenasimilo. Kwaziwa nje ukuthi siyazi uzokwehla la. Kodwa kabuye hamba ngenyawo kuba kukho mishibhana. Ubone kabamakhelwane beyolanda icross. Kodwa imoto zabafana uphelela kuzona. Wafika uJesu entombazane elimele. Uthi usisefakazi background. Iyazala izali monster. Balandela ababefuna ukwazi. Kuthi kodwa lengane encane kangaka eseba kangaka kwenze njani? Balandela abasesubini. Ngikhumbula ikhehle langishumayeza. Wafika ngigqoka ithayithi. Ngibhuntshuzela. Ngihamba phambi kwakhe ethi uyothandaza ekhaya. Ngibuya kwelisa intombazane ukuthi wena uyenzani indoda yamvele. Yafika ikhehle la ngaba nandawo. Ngiyaqhubeka ngizothandaza mina ngidlela indoda lana. Ngilithi siphinde ekhaya ngiqedile lenkulumo. Inkulumo yami ayiphelile nale ntombazane. Nalo mfana ungijwayela kabi. Bayisiswami yabona ngathi mangifika la ngabini kwafanele ibambe ngqi indoda yakho. Ngoba mase ngifikile nebhamshot uma ngibona ngiyibhako ngingaka. Ngangisilenda sama catalog. Kodwa uJesu wafika ukuyisiza ukukhoza ukuyisela izikhumbe ezadliwa isitha. Yabona ngihleli ngivalile ngihleli njengentombi. Ngilala njengokufunawo. Kusho mina umo. Fike manje ubuza umo. Sindisiwe kuhlukene nesono esuke emintambama. Njengoba ngibona ngigqoke kanje alikina nguyongibona ngifaka into engaziwa. Ngimsuke njengoba ngibona ngimuhle ngijayile igazi lemihlathi. Wafika uJesu wasiza impilo yami. Wena hlala nje esontweni. Ukhalambe uyishaye zonke izitayela uthomoyo uduluze lembuluza abayidulusayo. Yazi into yodwa ukuthi kuyayiwe ezulwini. Sayabuzwa ukuthi wena uhleli khona igudane lesonto. Sayabuzwa ukuthi kushunyayela iwizwe ekhanda lakho wamakhulu kabantu. Nalaba bathi balinyazwa befundisi. Nginika umfundisi oyedwa nezulu ezela mina manje. Ngicela umfundisi abadabekwa nezulu. Ukunike yena sikhokhe. Ungathuki mama. Ngibona ukuthuka. Injena nje yababa. Ezokayinga usho njalo ngokubona. Zathi inhlaba. Zathi into baba yengafuni esweni. Lalela, ngithe wena sayile esontweni. Awukosi yami. Nabafundisi babadabela okwazi ukuba incwadi kaNkulunkulu sithi ingane zabantu njengamasokisi. Uyabuzwa. Hayi phambi bani kadabeka. Phalile indaba yamasonto manje. Sekubuza uJesu abuyayo. Balekela enkosini. Wilanjolodwa khona. Phumane emasontweni. Ukuba abantu beyaqonda ukuthi indaba yesonto iphelele isikhathi. Lithi iBhayibheli sithando sami seyilandulela uNkulunkulu ngemisebenzi esiyenze enyameni sisaphila. Hayi yasesontweni. Ngoba lithi iBhayibheli uNkulunkulu umdalile umuntu ukuba mdumise. Imasti leyo uyakhokha ukuthi uyenze. Ayibalelwe emsebenzini yenyama yakho. Njengalokhu ufeba nje ukhonza uJesu. Njengalokhu uphuza noJesu. Ngoba ungena ngaphakathi awukwazi ukufika uDawidi ukuthi uzohlabelelela thina. Ithe ngoba khomfundiswa kule ndawo engibona ngazi noma kumele bona
uzobatshela ukuthi kunentombazana eyamukela uJesu kabuhlungu. uJesu wayenza izinto ezibuhlungu yabe siyamthobela baphenduke kubili bami. uNkulunkulu waqeda inzondo konje uyabazi ukufakaza onga-expire. Wafika uJesu umreshiwe mfundo 2 ngireshuba bomncane wami kakhula nenzondo kakhula ngizonda ngingena kuqonda ngisekhaya ngizima ngilethela omalume amanzi bathi ayasinikwa umfazi thina yetha ngizicelelanga ngimncane ngireshiwe. Ngamukela uJesu ngiyamukela uJesu angazifo ngelakadabe kalinjani kodwa lakaJesu ivangeli lithi masiyizono sihambe emkhondweni akasoza thina elakaJesu kelela kadabe kanglasi. Nganginefoni nesikhwama esihle sakafoshini owasihlaka khona nefoni ngithengele isoka ngithi ngiyayi-ansa ifoni esefikile uJesu kungathi ngibambilane athi umoya kaNkulunkulu lutho wayilaziwe sipha namawivu amadoda siwesipha ngemali yamadoda. Uluphi loNkulunkulu elimkhonza kaDabeka uyena lesiyena ilongwele bahamba nefone akusayi-Blackberry ngakafiki lawa eyinzima kakhulu ingafika kule khehla nalo li-serious ma lithi liyoyishisa ifoni yami liyoshisa nesikhwama sami saka-14 angikwazi nasekhaya kaze bangithengele ka-14 kodwa isoka lami lingithengele i-serious nalo ikhehla kanti nalo ngaphakathi wena wangena ukuphumula no understand yonke into thina understand walutho sithi siyahleba kuhlebeki sithi siyakhuluma ngabantu akwenzeki asilali nebethaphathika wena muphi lo mamkeni ngifuna ngimtshele kahle lakadabeka hey ngizomtshela ukuthi namkela muphi hayi mina angithuswa lutho-ke bafethu ngilembewu engaboni. Haleluya. Ilanga liyashisa ngenxa yokuthi impande inabile angithuswa la inimo yevukayo bayihambisa ifoni yashisa ukuthi angimlandele mangelibheka ukuthi leyigqibaphi khona ngizobuya letha kwadla ukuthi ihlakaniphile ngokuthi uNkulunkulu benomoya wabona ukuthi lona mhlambe hayi bathi noma wemthemba kodwa shuthi wengangithembisisi ngoba kamtshelanga ukuthi uyisana lapha kathi ngisabheke lokho ukushotnisha indaba yami. Jesu wangibizele entabeni wathi angimemezele ngombhobho. Uyacabanga usuku intombazane ebiyinhle izazi endaweni bafethu bizazi ukuthi mase ngifikile angikhulumi kakhulu ngiyama ngicheck iview ngiyazi ukuthi ngizomuka nani alright ngiyayibheka ne-type. Haleluya ngithanda midli noma yini wafika uJesu wathi ngizokuvoma wena ngithe ungadidwa ile tende esengaba yilona uJesu mokhonto isolayo kumina uyibona ngathi ayakhelele kahle azi ukuthi usola uJesu. Wafika uJesu wathi awukwazi ukuyomemezela entabeni ugcwele inzondo. Waqala unyaka wangishuka wathi uNkulunkulu kithi umoya engcwele hamba uyobuyisana nalo wababa wakudlule khona uyomtshela ukuthi uyamxolela hayi ukuthi uyomxolela uyoxolisa ukuthi ukudlwengulile ebuntwaneni bakho. Ngathi ngiyafika kuma wami ongizalayo esaphila ngathi mase kunendaba enje sakhalisa kwasami sathi kadamo ngadlule entweni ezibuhlungu kanje ngawe uyoxolisa kubani. Ngathi ke mama ngoba nawe usungitholile lo Jesu ekudaleni bakho uyena ke lo ayikho into engizoyenza wena nje uhlethiwe wena amavolontiya angakholwa nakahle kodwa
kodwa manje uyashodoza ekhonzeni uNkulunkulu engathi wenzela umuntu. Kunezinto ezasilahlekela thina ebusweni singakwazi ukuyireplace. Kunezinto mina sithandwa sami engakwazi ukufakaza ngazo ukuthi intombazane mayifike emshadweni ingenangane kuba njani. Ngifakaza noJesu okwazi ukubuyisela isimilo. Into engiyazi engakufakazela kahle uJesu obuyisa ubusha obuthathiwe. Ngifuna uphumuzwe kahle ukuthi phenduka kulo ndlela ohamba ngayo. Lungisa imkhondo yenkosi iqonde. Mabiza ukuthi indlela yesonto lakho ngoba unjalo nje nesonto lakho inciphe. Kodwa kwandidolo ukubuza enkosini ukuthi baba ngikho ngike endaweni right. Enza njalo ngoba useyabuya. Useyabuya. uJesu useyabuya. Ngithi useyabuya Jesu. Useyabuya. uJesu useyabuya. Siphakame ngqongqweni. Useyabuya. Useyabuya. uJesu useyabuya. Phendukani. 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 Sayabuya uJesu. Angikhathali nami ulinyazwa ngubani. Phenduka. Uyale enkosini. Uthophela yabaphephela kuye bayalondeka. Kodwa ukhona yini ebusuku. Wathi mina Jesu. Ngibalekele ebantwini athi uDavide mfana kumele esandleni sakho Nkosi. Akekho yini athi Jesu ngise kuwe. Phathela impilo yami. Ngoba nabazali bahlulekile. Nami ngahluleka. Sengizwile Jesu wehluleka. Kodwa ukhona yini osonjalo. Ayikho ngesonto lalela mntana baba. Asizile uzothatha abantu sibayise esontweni sibayise enkosini. Bawukhonza nathi glory to God asinankinga. Kodwa uMariam umphefumulo wakho ekulahlweni. Gijimise ngaphambili lakho amandla phisa. Naku Jesu esisa ngeqiniso. Naku Jesu usala wena. Usakholisa. Kodwa khona osonjalo ebusuku phakamisa isandla lakho. Othi Jesu semkhathalile empilo. Ngikhathala ukulala ngenhlungu ngivuke ngenhlungu. Ngikhathalile ukugqina engibuzwe emzimbeni. Ukhona yini osonjalo. Oh Jesu Jesu say. Hallelujah. Umesonjalo kuthi